Balandeli baka DrThulani Manana nabanikazi Bomkhalanga. Siyacela ukuthi niqaphele uma kukhona umuntu onazisa ngoThulani Manana noma othi wazi ibiography kaThulani Manana, nimqaphele nalabo abadlala imiculo kaThulani Manana kuma YouTube nakuma Facebook nama groups wonke athinta uThulani Manana. Wonke lawo ma groups uThulani Manana akanalo ulwazi lawo futhi akekho involved kulawo ma group. Konke okuzokwenzeka kuzokwenzeka ngemvume kaThulani Manana. Sicela ukuthi ningene ku YouTube channel nibheke i-channel eyakhiwe ubaba uThulani Manana, CT Manana TV. Iyona channel enizobuka zonke izinto zika DrThulani Manana ngokwakhe. CT Manana TV YouTube channel. Nibheke zonke izinto zikaManana nezinkulumo eziyiqiniso eziphuma emlonyeni wakhe ngokwakhe nizosithola kuleyo channel. Asihambeke siye kuleyo channel niyeke zonke izinto ezikhulunywa ngabantu ngegama likaThulani Manana abazakhela inzuzo ngobaba uThulani Manana yena engakho inzuzo. Siyanxusa ke bakwethu ninabathandi baka DrThulani Manana nababukeli baka BMTV iBeniko Multimedia. Siyabonga kakhulu ukubambisana nani kuso sonke lesi sikhathi. Niphile niqhubekele phambili. Siyacela ke nipress ibutton ebomvu ni subscribe kwi-channel ka DrThulani Manana, CT Manana TV. CT Manana TV. CT Manana TV. Subscribe lapho kwi-channel ka DrThulani Manana nibukele ama videos akhe nezinkulumo zakhe zonke. Inkosi inibusise. Amen.